Ukuthi uma-ke sesenzile sathunga-ke lamaphinifa ethu, sathunga senza ubuhlalo bethu, senza konke esikwenzayo, because uthini ukuthi iy'mali lezi umuntu masesinikezile-ke u-R200 wakhe noma u-250 wakhe ukuthi angimthungele, mase ngimtholile lo 200, angenze njani webhekhothi? Angidle phansi yini? Angithathe imali yecustomer ngidle phansi yini, bhekhothi? Umbuzo wakho loyo. Bengifuna ukuthi sizophenduleka kulokho. Lolu suku-ke kuthina, noma ngithi yebo kumina, lubaluleke kakhulu. Ngeke ngizibone mase ngibheka kwiside likaNkulunkulu, mangibuka ngokukamoya, uma sengibona ngiye ngithi abantwana bami, ngoba bayangihlonipha bonke, uma DJ music. Masingenawe. Masingena. Emini sothini. Emini sothini. Masingenawe. Amen. Bese ngizibuza umbuzo. Ngithi, uNkulunkulu, yingoba owenze njani uzukhethe mina? If nibuka la, nginabantu abadala ikakhulukazi. Ngiye ngibabize ngontanga yethu. Hayi ngoba ngibadelela. Ziningi izibusiso engiyithola kubona. So uma sengimbona sengigcwele indlu, nihlangene nizothi siyabonga masikhosana ngakho konke osisenzele kona. Lolu suku lolu, kahle kahle unyaka nonyaka sesilwenze lube usuku njengoba sisuke sifundisana, ngithi siyafundisana, singene eklasini bese siyahamba, bese ngithi mina anginiyeki. Uma suhambile usala usanami nangu WhatsApp group lapho esizototobisana khona singaphelele ephinifeni. Siyatotobisana, sakhane. Mhlambe icustomer lizokufuna ingubo, kanti wena ufike kumina ungazi lutho, ungazi ngisho ukuphatha umshini, ukuthi umshini uphathwa kanjani. Bese uma usufikile-ke, wafunda, nali customer selikunikeza ingubo-ke manje ukuthi ngithungele nayo ingubo. Phela liyabona lesi ukuthi uthi ungamaphinifa nayo ingubo. Musuxakeka ngikhona, musuxakeka sikhona. Ngena egruphini ubuze, bafazi, le ngubo yenziwa kanjani? Lokho ukuzama ukuthi sikhuthazane sikhule, ngoba angikufundiseli mina ukuthi hamba ohlale ekhaya. Ngikufundisela ukuthi ukwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Ngikufundisela ukuthi ukwazi ukukhohlwa ezinye izinto, ngoba siyagqoka singabantu besifazane, sinezinto ey'ningi esihlangabezana nazo. Uma ubhizi uhlele emshinini, uba busy uhlala emshinini uze ukhohlwe nanokuthi waliwe umfana, umfana uthe it's over. Uze ukhohlwe nanokuthi unengane elaphaya ngaku-Victoria Embankment engasahlali ekhaya. Ukhohlwe ukuthi wena nomama olele esibhedlela njengamanje njengoba wena ukwi-high tea. Uyayibona le nto? So yingakho-ke mina ngithanda ukuthi sibe ndawonye siyabantu besifazane. Uma sithatha ngumuntu onganayo umngani, but umngani wami yilo ola phambi kwami. Anginaso isikhathi sokuthi ngizoxoxa okunye. Yini engizoyixoxa nawe singaxoxi ngebhizinisi? Uyayibona le uma sixoxa asixoxe ngebhizinisi, uma sihleli njengoba kade benibuza nje ukuthi sengazane naze nafika kuphi, akube yilokho empilweni zethu bafowethu. Akukho okunye okuzosisa phambili. Siyezwana ngethi uma kukhona engibathintayo ngibone sengathi senijule kakhulu. Ngijulisile yekafana. Yeah, so ngime lana-ke ngizokhulumela insika. Ngithi insika-ke iyazibongela kukho konke njengoba nibona kukuhle kunje, angikwazi ukungazibongi ngokuthi ake ngazise nje abangazi. Ngicela iy'ngane zami ziphakamise izandla. Azikho-ke ezinye lana ngenxa yokuthi umcimbi uphakathi ney'nsuku. UngoLwesine, abanye basemsebenzini, abanye baseGoli, ngiye ngihambe ngiyofundisa eGoli, abanye base-Eastern Cape. Since umcimbi-ke ungoLwesine abakwazanga ukufinyelela, kodwa sinekunye futhi esikuplanayo manje ngoSepthemba ukuthi sizohlangana sonke-ke manje siziy'ngane bathungeke abantwana bami, bathunga amaphinifa anemsila, bathunga namaphiko, bathunge angazi bazongikhombisa ngempela. Bese beza nokunye kimi bezothi Masikhosana siyabonga, nginezinto ey'ningi ezilapha endlini engiyithengelwa yibona. Kulo nyaka ngathi bajwayele ukungikhipha egruphini mase bekhuluma lezo, bangikhiphe nje egruphini yami eyakhiyethwa yimina ngedatha lami, bangikhiphe bathi phuma sisi. Kwesinye isikhathi bangasho nokusho, ngibone sengikhishiwe egruphini, sengasenayo i-access yokungena egruphini yami. Njani? Njani? Egruphini yami. Ngithi ngisabheke lokho sengiyabuyiselwa futhi kanti sekuhlejwe. Lalelani, siyothengela uMasikhosana ukuthi nokuthi. Kulo nyaka ngithe lalelani-ke. Ngithe sisaqala nje ngi-announce ukuthi kuzoba khona into ekhona. Ngathi lalelani nizongizwa-ke mina indlondlo la, ikwami la. Lento yenu yokuthi ningivalele ngaphandle bese niyangithengela izinto, ngiyayibonga kakhulu, ngiyayijabulela. Kodwa mina at least ngiyakwazi ukuthi ngene esitolo ngiphume nesiko ngize ngikhethe ukuthi akufuna u-BB ngifuna u-Alpha. Lapha ngaphandle kunentombazane enga-afford ukuthenga amaphedi njengami ngisakhula. Ngake ngaba sehlazweni esikoleni mina, ngahlekwa cishe unyaka wonke. Cishe unyaka wonke amantombazane abafana. Ngiyinhlekisa ngokuthi mina ngisuke ngangena eJapan phela ngisesikoleni ngingalindele. Ingekho kwayilendwangu le njalo ukuyisebenzisa. Uyayizwa leyo nto? Ngathi lokho yokwenzeka kimi angikuthandanga ngoba phela ngangingakwazi ukuwathenga la maphedi mina, nganginga-afford, umama wayengasebenzi, ubaba wayehambele nezwe, so ngangingakhoni mina ukuyithenga le. Ningixolele iy'nyembezi mangijabule ziyazehlela. Ngase ngithi ngiyacela izithandwa zami ukuthi kulokhu ngicela ke sipheni laba abantwana. Mina kumina uma ngibuka isibusiso sivela kakhulu ukuyonikela koswele kunokuthi uzonikeza mina. Ngisho ukuthi mina ngiswele, kodwa kunoswele ukudlula mina. Ngicela lokho ebenizongipha kona nivele nithathe lo 20 rand ebenizohlanganisa, ngoba ngiyanazi. Thathani lo 20 rand ningithengele okuwamaphedi ngabe ngiyonikela esikoleni lesi engaba yihlazo kuso. Angeke uze ukhole ukuthi ngithe uma ngikhuluma nothisha omkhulu wakhona sengimkhumbuza ukuthi mina ngangifunda lapho kuleso sikole kusukela ngo-1994 ngaze ngaphuma ngo-2000. Wathi hayi ngiyakukhumbula ngane yami. Ngathi uyakukhumbula ihlazo thisha omkhulu engahlangabezana nalo ngoba laze lafika kuwe. Ngathi namhlanje ngifuna ukuzosula iy'nyembezi zomntwana ngoba mina azisulwanga kimi. Ngifuna ukuzosula kumntwana namhlanje ngoba kungenzeka ukuthi kukhona okukhona. Kukhona, bakhona abantwana ababhekana naleyo nkinga engabhekana nayo. So ngiyacela. Ngagijima ngifike ku-Bayport ngolwesingaki nkosi yami. Ngifike Tuesday ku-Bayport. Ngafika ngathi we-Bayport lalela ngesingisi esitshwamile. Ngathi lalela we-Bayport awungisize la. Ngase ngithi kind regards. Ngaqeda kanjalo. Ngalindela ukuthi uBayport uzothini. Wathi uBayport uyabona leyo nto kumina ingathi inamandla lalela. Sizoyeka konke sinakho, sizokunikeza lokhu. Bathi le nto oyishoyo inamandla, nathi siyafisa-ke ukuthi sisifake isandla. Ngiyabonga kakhulu. Nabo abantwana bami, ngithe nabo uma ngithi bantwana bami-ke yekani ukuthengela nemishini nemishinikazi, ayisincedani leyantombazane. Bathi mama sizwile, njengoba ngibona ubhasikidi begcwele laphaya emuva, ayisowishi bekula kuthi ngikhuluma nje kube ukuthi ngithathe iy'thombe kula kuyabonakala. Akukuncane, yabona lo 20 rand wakho ukhiphile. Mina ngiyayazi ipain, ngiyayazi ifeeling yokubulishwa ngenxa yaleyo ngokuthi awukwazi ukuyithenga. Iwu-20 rand, u-20 rand ushintshi. Ku-20 rand kubuya ushintshi. Kodwa mina bengingayi-afford, mhlawumbe futhi ngalesa sikhathi yayingawona ngisho 20 rand, mhlawumbe yayiwu-5 rand. Shuthi mina ngangihluleka ukuthenga into ka-5 rand. Lo mntwana wanamhlanje yena uhluleka ukuthenga lento ka-20 rand. Niyayizwa lento engishoyo? Uma uwumzali uzele, ngizwa le story engiqeda kusisho ukuthi mina ngabhulishwa cishe unyaka wonke ngenxa yokuthi anginayo mina. Ngafika ngithi ngifika ngejezi ngoba isiketi sasesingcolile. Ngathi ngikhumbula ijezi lami, ngavika ngalo, kwangcola lona ijezi lelo. Bathi beye breakini, mina ngangihleli. Ngingayi ebreakini baze babuya ebreakini ngoba angikwazi ngizodlala kanjani izingane. Kodwa bathe mabebuya kwathiwa ha, buka yini le? Yena kwamnandi. Kumina kunjani? Inhliziyo iyopha njengalokho engikophayo. So kunomunye umntwana ofisayo ukubana onganamandla ukuthenga lento ibalulekile. Ngiyathanda ngoba singomama. Nabo kungakazi ube sikuvelele leso simo leso, bathi azi ukuthi noma sengingasoshonga uMasikhosana, ungakwenzi ngoba kushiwo uMasikhosana. Ngizama ukuni-understandisa ukuthi bekubaluleke kangakanani lokhu kimi. So noma ngabe kungasayenziwa-ke uMasikhosana, engasakumemezelanga uMasikhosana ukuthi kwenze, awuthi uma ubona loya oswele umnikeze lokho nakho. Akusho ukuthi usu-rich ngokwenza lokho noma mhlawumbe usuyashow offer, but ukusiza isibusiso. Angisho ukuthi ninganikeli kubefundisi, kodwa kokusiza ngani ukunikeza umamvezi ehamba ngerange yakhe, umnikeza 1000 uma ememeza 1000, ukushiya umakhelwane wakho ekhala ngento ka-20 rand. Kusiza ngani? Umakhelwane ukhala ngento ka-20 rand, uthatha ngisho le yokuthengela iy'ngane zakho ukudla uyoyinikeza umamvezi. Ngikhuluma kahle ngoba nginaye inkosi yami umfundisi. Ngenza isibonelo esihle, kodwa ngithi awubukele oseceleni kwakho bese wenza kahle, uNkulunkulu uzokubusisa. Mina ezungibona ngiyingane encane, ngazalwa ngo-1988. Semawukuthi ucabanga ukuthi sengimdala. Uma ukuthi ngiyabhedeya nje kule masonto ezayo 7 September, kube le height ngiyenze ngomhla 7 September. Yeah, so kukho konke-ke sithandwa zami engikujabulele kakhulu kule height, noma ngangaliphuza itiye, ngijabulela lokhu. Ngiyabonga kakhulu DSD, ngiyabonga ukuthi ningivulele umnyango ukuthi ngizongena mangqongqoza. Ukube bekunganina ngabe angikwazanga ukuthi ngikwenze lokhu engikwenzile. Ngiyabonga kakhulu. Ngithe inyembezi ningayinaki, zinjalo vele kumina, ngiyayitetemela, so ningakunaki lokho. So ngiyabonga kakhulu. Ukube beninganginikezanga i-support, kuye kwenzeke-ke uma siqhamuka sesithi DSD, abantwana bami bebengazi ngendaba zo-DSD, bangizo siqhamuka sengithi DSD, ngikade ngikhuluma indaba zo-DSD before. Qhamuka sengithi u-DSD, siyaka-DSD, kuyokwenziwani ka-DSD? Ngisangqongqoza ka-DSD ukuthi DSD. Just yangitshele mina ngifuna ukusiza abantu. Ngingenza njani ukuthi ngifinyelele lapha kubantu la bengifisa ukubasiza, bese yangicushisa enza kanje, enza kanje. So njengoba ngilethe wena mina la ka-DSD, ngilethele bona, hayi ukuthi mhlambe khona engizokubenefitha ngokuthi wena ufikile. Ikhona yini DSD imali onginike yona nokuza kuzokunika yona ngokuthi ngibabizile? Ayikho. Niyangizwa? So uma ngingizwa ukukhuluma lapha egruphini ngithi mina DSD, ngisuke ngenzela nokusiza wena ukuthi nawe ngelinye ilanga njengoba umama kaDash uze la uzongqongqoza ukubuza ukuthi lento esiyohlezi hlezi sibangela umsindo kulo DSD kwenziwa kanjani ka DSD, DSD nenzani? Niyayizwa leyo nto? So inyanga yethu-ke le kumele sijabule, angingabi mude, sengibe mude, ngiyivele ngimude. So ngicela ukubonga nje wonke umuntu ofake isandla kulokhu esikwenzile, ney'ngane zami zacontributa zathi Ndlondlo nazi iy'mali esinazo esingahlanganisa ukuthi akulunge. Wonke ama-sponsors ngiyabonga kakhulu Nkosi yami, ngibonga kudlula izandla zidlula ikhanda. Ngaze ngasikhuluma isiZulu ngingemzulu. Ngiyabonga kakhulu-ke, ngicela ukuyishiya nje indawo. Izandla ey'nkulu lapho! Ayeye Mariristo, ayeye! Lalela, usangakwenza. Uzwile? Usangakwenza. Nuzwile umnandi? Nami sengifuna ukukhomba ezami iy'ngane, nami ngekudala. Abantu abami laba, iy'ngane ezami lezi ngiyazondela. Ngisho hhayi mina, ngisho phela ezami iy'ngane zangempela. Angazi athi usisi ngiyamuphuca iy'ngane zami. Okay, sisemaphethelweni thandwa zami. Sesisemaphethelweni, sesizothi clock it. Sesizothi clock it, siyezwana. Kodwa-ke before kube njalo, ngicela ukuthi ngikukhumbuze lokho. Ungayibukeli phansi, okokuqala lokho. Don't be afraid to start small. Ungasabi ukuqala phansi, into encane. Ngalelo phakethe la sweet, uzoyithola iprofit unyuke, uthole amaphakethe awu-2 kanjalo kanjalo. Don't be afraid to learn. Ungasabi ukuzehlisa umuntu onolwazi, ufunde kuyena khona uzokwazi ube right. Don't be afraid to fall or to fail. Ungasabi nje ukuwa noma ukufeyila, ngoba kubalulekile ukuthi ufeyile kodwa ungayeki, phinda futhi uzame again. And don't be afraid to try again, because sometimes the biggest success begins with one step at a time. Ukuze ukwazi ukuphumelela uye lapha, you take one step at a time. Ngeke uvele usuke nje brrr. Ngisho uzala umarathon uqale egrawundini uyokwakha istamina, gijima ugijima uze ungakwazi ukusuka eMaritzburg uze eThekwini. Asikhulisane njengabantu besifazane, sibambane ngesandla, singabukelani phansi, uthando omunye. Njengamanje sesikuleso sikhathi sani setiye, siyasocialize, siphuza itiye, siyashutha kuze senze ini ama-memories. Phela fanele sishuthe, siphuza itiye. Mina lami ngithanda ngathi lasebhanoyini eli-strong, ikhofa eli-strong. Alright bafethu, sesingaxoxa nje nabanye bethu, sixoxe sazane. Kade ningibuka ngazi ngegama, fanele ngimtshele yabo, sambe sixoxe. Ngicela ukuthi sisincamisile.